I-ANC ithi kubukeka sengathi iqembu umkhonto wesizwe lishaya indiva aliphenduli esicoleni somhlangano noKhongolose. Kuyiqiniso elingephiko ukuthi uformer president uJacob Zuma ithi sizimisela ukusebenza nani ne-ANC kodwa esikubeka etafuleni kuzofanele ukuthi umengameli asuke. uGwede Mantashe usevele ukushilo ukuthi noMbalula bakushilo ukuthi into engeke izenzeke leyo. Kanjalo futhi naku-EFF uma ngabe ithi ifuna isikhundla sokuba ungqongqoshe wezezimali bathi uGwede Mantashe into engeke yenzeke leyo. Uma kuzoqala izingxoxo kuvele kunezinto uthi cha la angigudluki noma ngabe sekuthiwani lezo ngxoxo angeke vele ziphumelele. Umholi we-PA uGayton McKenzie uke wezwakala ethi umshado we-DA ne-ANC uzamsebenzela umholi we-MK Party uJacob Zuma njengoba ke baningi abangahambisani nawo abazoqembukela kumkhonto. Ingabe ukushaya indiva i-ANC kwe-MK Party ukuyishoshisela kulona leli phutha? Uma uzobheka imigomo ye-DA nemigomo ye-ANC amanzi namafutha izinto ezingahlangani. Ubheke udaba lwe-affirmative action, ubheke udaba lwe-BBBE, zonke lezo zinto lezo, o-NHI, i-DA icule elinye iculo, i-ANC icule elinye iculo. Uma uzobheka futhi imigomo yokusebenzisana namazwe angaphandle, udaba lwasePalestine no-Israel, i-ANC ihamba nePalestine, i-DA ihamba no-Israel. Bese uzibuza-ke ukuthi yini le ezobahlanganisa. Wayengumgcini mafa we-ANC uMatthew Phosa nowayenguNgqongqoshe wezokuhlaliswa kwabantu uLindiwe Sisulu ngamanye amalunga amkantshubomvu kaKhongolose azwakalise ukungawunambithisi kahle umshado ongaba khona phakathi kukaKhongolose ne-DA. Ingabe lo mshado uzosho ukuphela kwe-ANC? Uma uzokhuphula uStenizeni kuyaphoqa ukuthi uPaul Mashatile akashenqe noma akabonelwe esinye isikhundla. Ngaphandle uma bezothi-ke akube nohulumeni okubambisana lento yakenzeka ngo-1994 le-Government of National Unity nayo iyagcina ingahlalanga isikhathi eside. Umbuzo-ke uthi kanti imuphi umshado ongaba ngcono ku-ANC? Into ebingenzeka la kube kuthiwa osopolitiki babeka izwe phambili. Uma uzobheka ngokwemigomo yamaqembu bekungaba lula ukusebenzisana kwe-ANC, i-MK ne-EFF. Ngoba uma uzobheka udaba oluthinta indaba zomhlaba bacishe bakhulume ngazwilinye. Ubheke udaba lokuthuthukiswa kwabantu abamnyama bakhuluma ngazwilinye. Zonke lezi zinye izinto ukuthuthukiswa kwamabhizinisi abantu abamnyama i-BBBE babona ngendlela efanayo. Bengabalula ukuhlangana kwalabo bantu abathathu futhi bengawenza umehluko. Neqembu le-IFP futhi belingangena lapho ngoba alehlukile kakhulu lapho. Isikhungo esiphezulu se-ANC silindeleke ukuba sihlangane kuleli sonto ukuzocaba indlela eyaphambili ngodaba lohulumeni wokubambisana.